Sasibonisene nendodakazi yakho ukuthi izama ukondla wena ngayo. Mina okwala ekhaya ngizokwenza konke ngekumele ukuba indoda. Kahle kahle ingakhwambulali ngoba ufuna ukuthi udle yonke into yakhe. Phela ingane yami yofa ngendlela engayi-understand. Njoba manje sefuna uthatha yonke into. And bengitshela vele ukuthi kube ngabe imnandi. Ubhizi uyajola ngoba nje namanje ufaka amantombazane ayevela ejula nawo. Usezenza ungcole la ngoba ephambi kweni. Uyajola bejola umntana mekhona. Uyazi. Story sakho uyasazi. And intombazane nami bengitshela. Bafuna ubuyenza into njengale lapho ukutholakala eceleni. Hey, what's up again, viewers? We are back again with another video on the show called Angithande Lento. Now, every day we have different stories, different people, but the same presenter. Namhlanje we have umama lana ozosixoxela udaba lakhe nalo ukuthi kahle kahle kwenzakaleni. On the show we don't usually really have abantu abadala. So on this show respectfully sizozama ukuthi nathi sibehave ngendlela singawasha amagama abo laqinile waqaniselayo waqongile waqojeme. So now moving ukuzibhalela on the show, there's an email la ngenzansi nathezeka TV or Facebook or uye YouTube nje ucommente usho ukuthi nestory sami ngifuna ukubhalela sona on the show. Igama lami MTB. Mama, welcome to the show. Ngicela nje ukwazi ukuthi mama umabani and why usibhalele on the show. Igama lami nguHleziphi wakamhlongo. Ngihlala eThembisa. Wasibhalela on the show. Ngibhaleleke le show ngoba ngixakekile. Umkenyana womntanami la siwashona. Manje uhleli nempahla zemntanami. Akafuni ngizoyithatha. Uma ngabe ngithi ngiyamfonela akalibamba ucingo. Uhleze nama itori ehlukene. Hayi namhlanje angikho, namhlanje ngibusy. Umuntu nje ongatholakala efonini. So sengiyasola ukuthi hayi impela akafuni nempahla zomntanami. Manje ngibhalele kusho ukuthi ngisize ukuze ngikwazi ukuthola impahla zami ngoba kunefurniture umntanami besebenza kunemoto futhi ebikhona umntanami. Angazi noma isakhona noma useyidayisa besigebengu phela lo mfana lona angisamthembi nje izinto azenzayo ucingo lami kwesisikhathi akaliphenduli ngisho uliphendula ngiyathenga nje usizo ukuthi ningisize furniture ngiyayidinga imoto ngiyayidinga uma ngenzeka nje ngisho umuzi ubungadayisa inkinga yikho. Okay, so wami ngicela sibuyisele nje emva kancane. So wena mama Mhlongo unendodakazi ebishade no bhuti lo, but then manje indodakazi yakho isedlulile emhlabeni. Manje into oyifunayo wena awuyithandi lento ukuthi impahla zengane yakho zihlezi ngathini undodana lo zihlezi naye impahla. So manje uyifuna zibuye back zize kuwena zibe yezakho ne? Yebo ngisifuna nje ziyani ngoba phela umntanami besebenza futhi ubengitshela ukuthi uthengani yonke into beyithenga ubengitshela ukuthi mama sengithenga ukuthi lapha so ingakho ngizoyifuna into zemntanami. So wena wazi ngani ukuthi ngempela lezi impahla ezithengwe indodakazi yakho or bebeyihlanganisela like mhlawumbe before ahamba adlule emhlabeni nike nahlala phansi nakhuluma ngalokho ukuthi ngempela mhlawumbe ubone from the bank statement ukuthi zithengwe yena because phela ngenzeka ukuthi ingane yakhe itshela ukuthi ithengwe yiyona impahla kubeni mhlawumbe bayihlanganisele or ithengwe yena ubhuti mhlawumbe uconfirm kanjani lokho? Mina ngikwazi nje ukuthi bahlangane ngasebenzi uyena ade sebenza utanami bawuthi ubesebenza usebenze emva kokuba bede behlala ndawonye ubuyena obethenga ke impahla engitshethi mama ngithenga ukuthi bengasebenzi umkhwenyana behlangana beqala ukuhlangana bengasebenzi esikelele then impahla lezi uyithenge before zona asebenze ngiyifunayo yabo lezi ayithenge ngasebenzi ngifuna ke ngoba phela amandla omntanami lo akazi amandla awuhlala emzini abantu hayi ngiyifuna. Okay isikhathi esiningi abantu mabeshadile bebe u2 bashada obviously mhlawumbe in community of property and whatever abayithengayo emzini wabo it belongs to them eyabo. So before wena ashone undodakazi ukakhuluma naye ukuthi into zakho ezakhe mayesehamba emhlabeni ufuna sibuyele kuwena or mhlawumbe nje into nawe usuyibona or usuyicabangela yona after ukuthi uyayidinga lezi impahla because ezengane yakho because angithi ezomuzi wabi impahla so they belong to them whoever oshona makusala ingane nomkhwenyana ezakhe nengane. Don't you think mhlawumbe lapho unfair kancane? Oqala nje asikho ingane anazo manje ufuthi okwesibili impahla ngiyayifuna ezami ngobani
abashadanga in community. So ngiyayifuna impahla zami and umntanami into abeyikhuluma nami ukuthi impahla zakhe namaseshoni ucela bayilande ngoba usabuthi uzongenisa amantombazane lapha la nemantombazane empahleni zakhe into abengitshela umntanami. So angikwazi ke nje ukushintsha into esho umntanami. Hayi kufanele ngiyenze nje eshilo futhi ke nje okunye usevamile sonokungihlupha emaphusheni afika athi uzolanda impahla zakhe so ingakho ngize ngafuna usizo ngoba hayi uyangihlupha. So umkhwenyana before uzibhalele uke wakhuluma yini naye washo ukuthi ngicela impahla inkinga yakhe ngoba ngisho ukuthi useyiqola akalibamba ucingo lami ngisola ukuthi uyabona inamba ngoba ngike ngazama ukuthi ngifuna ngenanyamba angayazi walibamba wanade weza ukuthi ivoice yami wadrop ucingo ingakho sengibhalele uthi ningisize-ke nini. So angixhuma njengamanje lutho uyabona bakwangibona nje hayi uyayishintsha indlela abheke le makwangibona nje edrobheni uthi yimi ushintsha abheke le. Okay, hayi mama Mhlongo le ndaba le ngathi ingaphezulu kwamandla ethi kodwa sizama ukuthi kusize uyabona. Into esiyenzayo usually isikhathi esiningi we bring people together to express indaba zabo nezitori zabo ukuze besho ukuthi yini engayithandi lo umuntu akayenzayo. Uyabona? So njengamanje ngoba ekhona ke naye usibali or umkhwenyana sizombiza la uzomtshela yena face to face ngoba kuyabonakala ukuthi ngowamtshela wakhuluma naye efonini but akezwa. So sifuna manje umtshele wonke umuntu ekhona wonke umuntu ezwa ngoba nami ngiyezwa ukuthi lento isho njengamanje kuphatha kabi and kade futhi iqhubeka for isikhathi eside. Sizombiza eze la. Ngicela mase efikile usho nje yonke nje into ofuna ukuyisho kuyena ngoba this is the only platform ozokwazi ukuthi fanele ukhulume naye because efonini vele akayibamba ifoni. Mkazi ngicela uthi ungibizele azela ngaphambili ukuze sikwazi ukukhuluma naye on the show. So ngicela mayifika la usho yonke into ngicela ukuthi ungasabi yonke into ositshele yona umtshele naye. My brother ngicela uhlale la phansi. Ungangibuza ukuthi ngifunani la. Wena sike bengidina utholakala efonini usungibuza ngifunani la. Ngibekwazi inyawo la. Hayibo. Nangikhathele ukuzalwana ngifuna impahla zomntanami la. Ngizoyilanda. Ngithi ungizula kahle bese ukubheka ngifuna impahla. My brother before nje we go forward indaba yempahla uyayazi wena. Ngoba mfethu mina ngiyahlonishwa ngifundisela ukuhlonishwa. Wena hlonishwa phela. Ngisacela isigebengu lesi ngifuna impahla zomntanami ungitshela ukuthi uyahlonisa uhloniswa wena. Ubanje ohlonipha wena unje hayibo ngifuna impahla zami la. Ungitshela izitori eziningi wena wathi ungicingami wena. Yazi mfethu ngiyahlonipha mina but umkhwekazi wami noma kwabo umkhwekazi wami lo. Uyangifonela. Ngingazi ukuthi ufuna ukuthini. Yabona njengoba ethi ufuna impahla njengamanje. Ngifeel sorry mfethu because okwenzekile bengithandana nendodakazi yakhe. Sithandana kukuhle. Sathandana ngingasebenzi isebenze Shoprite but 2 months later mana uthi umama nidibana ubungasebenzi inhlobo hayi ngisho Shoprite ubungasebenzi sidalo. Mina bengingasebenzi mhlonishwa indodakazi yakhe okuyithemba lami belisebenza Shoprite. Emva kwezinyanga ezimbili mfethu mina ngawuthola umsebenzi mfethu ngasebenza mfethu okuwukuthi sonke lesi sikhathi ke siqeda unyaka oqala siqhubeka size sishada bese kusebenza mina angisho ukutohoza mfethu ngisho ukusebenza Ayikho yonke lento eshoyo. ngisho ukusebenza Manje umama usitshela ukuthi sonke lesikhathi izimpahla zithengwa undodakazi wakhe mawuthi wena ubusebenza ubungatohozi kusho ukuthi uba ubethenga izimpahla la ekhaya kahle kahle ngoba yena usitshela ukuthi izimpahla indodakazi ibithenga. So from your side ningena ikhuluma lento mhlawumbe ukuthi uba bethenga izimpahla obeyinhlanganisela obethengwa wena obethengwa uba bethenga izimpahla la ekhaya. Cha mfethu wamuhle umbuzo ngizowuphendula nje clean and neat. Okokuqala nje uqinisile mayithi indodakazi yakhe beshade nami. Yebo beshadile. Kukhona lento eyishiwo umfundisi manishada mfethu ethi okwami okwakho okwakho okwami. Yes. Angifuni ukuya lapho kodwa ngifuna nje ukuthi lento sheshe siqede khona la ukuthi noma ngabe kuthiwa kwenzakalani phakathi kwami nethemba lami selingekho emhlabeni kodwa okwethu sobabili. Okay sengiyakuphendula ke mfethu.
ayikho into eserious engathengwa umuntu osebenza eShoprite kunomuntu osebenza ezimeleni mfethu. Ayikho lo. Hayi-ke imisebenzi yabantu kwasiyihlazi-ke kule show bafu ngoba baningi abantu ababuka le show abasebenza eShoprite, so baningi nabo abaney'ndiza zabo futhi, so asifuna ukuhlaza abantu besithi umuntu uma esebenza endaweni ewukuthi akwazi ukuthenga mhlawumbe into ewukuthi asingangabazi amandla abo. So mina ngibuyela kumbuzo wami ukuthi ubani obethenga iy'mpahla la ekhaya, wena noma u2 or uyena usisi? Imina mfethu ebengithenga iy'mpahla la ekhaya and umuzi lona esinawo uwakhiwe ngemali yami, imonto esinayo ithengwe ngemali yami, ngaze ngamthengela naye isikorokoro ngenzela ukuthi eyekalule emsebenzini ubhebi. Kodwa-ke angithuki lo mama mayesho kanje, yiqola lo mama le. Hlole yami. Hayi asibuyele emva kancane baba. Unkosikazi wakho lo osesishile emhlabeni ubethi njalo makukhona impahla engenayo la ekhaya athi ithengwe uyena atshela umama. Yabo, so which is why umama akholelwa ukuthi impahla zithengwe ndodakazi yakhe. So njengamanje utshela ukuthi ayithengwa ngoyena hla ithengwe wena impahla. Mfowami njoba ngisho nje ake ngiliphindelele. Umkhwekazi wami iqola kakhulu, ugange kakhulu. Uyangezwa mama, ngicela uyikhulumele nangubhuti ngathi mina manje sengiqola mina. Uma ngabe ukuthi ngiqola mina ulibambe ngani ucingo, ngoba mina ngifonela ulibambise ucingo lapha namhlanje uqiqola futhi lento ayisho ukuthi usebenze umntanami usebenze for 2 years amanga la ayikho lento lo uyayijika izinto azenze ngathi uthembekile njengoba kumina seveza njengathi uthembekile isigebengu lesi futhi nje nokumbulala umntanami uye lo ngoba efuna ukuthola into zakhe imoto how bafuka ukuthi umuntu akuphinde wabulawa wena futhi nangesho mama isigebengu lesi sizenza ngathi sithule ngiyamazi lo isigebengu mana kudlula kanjani emhlabeni umama ngisacela uqale ngikuphendule mfethu before ngiphendule ukuthi umama oyingane udlule kanjani emhlabeni. Mfowami ngisacela ukukhuluma nje ngize ngiqede umtshela ukuthi engangiphazamisa ngoba ngiyamazi wopha kakhulu. Nami sekufika lapha khona ukuthi angikhiphe imfihlo benginazo ngendodakazi yakhe. Okay, thina kuyisho siyazama ukuthi imhloniphe umuntu uma ephawula ebekudaba lakhe. So mama njengoba nje esho ubhuti ukuthi ucela ukuthi akhulume naye azaqede ngaphandle ukuthi umama singamthathi serious or singamhloniphi, sicela ukumhlonipha ngoba eze kuyisho kahle usibhalele ngoba eserious ngendaba yakhe. So sicela ukuthi nami ukhuluma mhlawumbe amagama wakhulumayo kungamagama mhlawumbe abhede awuramabi or aqojem ukhulume kahle. So mama wami ngicela ukuthi akhuluma azaqede ngoba ngathi kuningi afuna ukutshela khona ubhuti. Ngicela usichazeleke umama ngase akuphazamisa ke manje. Amen. Cha mfethu ekuthandaneni kwami nendodakazi kaMamhlongo sithandane kahle. Ngayithanda ingane ngaze ngakhokha ilobolo. Mangikhokha ilobolo only to find out mfethu ukuthi indodakazi yalo mama ineyingane ezo2. How? Ezenu lezo. Kusekuncane lokho mfethu, yehlisa umoya uzoza. Okay. Ineyingane ezo2 bakhona ke kukhona omunye umlamo wami okhona bese kuba isithandwa sami ke sona bese ilasibona. Kulokho ekuqanjwa amanga yena umama lo ethi izingane lezi ezimbili ezalosisi kanti izingane ezikahlengiwe lo engithandana naye. Whoa, wait. Kunengane eziwu2 eninazo akusize zakho ubaba akusiwona ubaba wazo. Ubaba wengane ahlala. Hayi ukuthi esinazo. Ufike kimi nezingane eziwu2 kodwa ethi akanangane. Ngakhipha full lobolo. So ukufihlela izingane. Yes. Ebambisene naye uMamhlongo mfethu umkhwekazi wami. Okay, ngangaba nankinga nalokho ngoba ngangimthanda. Okay. Ngalikhokha ilobolo. Yonke into ngayenza ngemali yami. Behlala noba ingane sonke lesikhathi. Izingane zihlala naye umkhwekazi. Enza phela lobu bukwilikwili lo. Kanti izingane lona mayelokhethi uvakashe ekhaya, evakashe ekhaya uhalf wenyanga, kanti uyazi ukuthi ukhumbula izingane zakhe. Okay. So angithuki mina namuhla mayithi ingane yakhe ibithi mayithenga into izizobika. Ayikho into kade ithengwa ingane yakhe. Ingane yakhe kade ijabulela izinto enazo neyi-achievile ngenxa yami. True mina. Umuzi lo owengane yakhe ngoba wami wakhiwe yimi. Imonto eyengane yakhe ngoba ithengwe yimi.
ngayithenga enye ngenzela ukuthi ngoba sisebenza ngokuhlukana naye uphume ebhekele nami ngiphume ngibhekele ebe nezinyawo ezilula njengomuntu engimthandayo njengoba sezama ukwenza yonke lento ilapha nami kubhlungu ukuthi ngahanjelwa mfethu unkosikazi emhlabeni nanokuthi sengizoqola kokugcina ke manje uyayibona into enjalo manje ingane uthola nini ukuthi kahle kahle izakhe unkosikazi wakho ngelinye lamalanga mfethu ngake ngahlangana nomunye umfo kushuthi indlela ebesithandana uyawazi amantombazane mfethu uma edayithana nomfana ehappy othandweni ayampost kushuthi le ex ke okuyena ubaba wengane wabona ukuthi kushuthi ke i-ex yakhe le ithandana nami so useyahlangana nami ngelinye ilanga uyangibongela ke ukuthi hayi usibanibani kanjani njani uyajabula ukuthi uthola umuntu omnakekelayo futhi omthandayo ubese naso isifiso sokuthi ebuyelane naye kodwa ngenxa yokuthi uyabona ukuthi into yabo ngeke isalunga futhi untombazane lo uhappy othandweni uzosiyeka ehloniphe wangicela ukuthi ngimphathe kahle wasuke wathi ufisa ukukhuluma nami njengendoda nendoda ukuthi ingane ezithathe yini noma mina ngizoyinakekela ingane so bengixhumana nobaba wengane wena saxhumana ngalolo suku kanye ngabuza mina ukuthi kodwa ngibuza ngenhliziyo ukuthi ziphi ingane ngasala sengithi ake ngenzela ukuthi ngisithole sonke story ngathi hayi ingane mfethu ngizoyinakekela ngoba phela njengoba ngithatha ilokhuza njengoba ngithatha umama lona kufanele ngimthathe nalo utwayi lakhe usumtshela nini ke wena ngendaba ukuthi usuyazi ukuthi ingane zakhe akusona mhlawumbe zadadewabo or akusizeza kubo angaze ngimtshele mfethu ngathula nje nalokho ngoba ngangibona ukuthi lokhu kuumqansa and kuyihlazo lokuthi sengithandane nomuntu kwaze kwafika lesikhathi because lento ngiyezwe sesishadile mfethu ngingazi ukuthi unezingane mama indaba yengane mama ikanjani manje ingasekho mina ngingenaphi mina lapho angiyozi mina yonke mana indaba yokufihla kwengane mama ungena phi kanjani mama ube wazi ukuthi ubufihla ingane sonke lesikhathi ungena kuphi kanjani ngoba phela uyazi futhi uyazi ukuthi ufike ulokhuza undodakazi wakho kimi sekuyishayela umoya nje mama indaba yengane uyazazi ukuthi beyifihlo bekungiyezakhe like lonto le iqhamuke kanjani yazi ke mina ingane ukuthi beyifihla ngoba ubefike ezoyibona ingane akaza ngitshethe uyifihlile ingane okay so angithi ingane makuthi azikhokhelanga uyasho emalobolweni ukuthi kunezingane la zikhokhela mayithathe ukuthi nasazitsho ukuthi uyayithatha ingane uyayithenga nje bekhokha yonke imali ngoba zange zikhokhele vele ubaba bazo kodwa nje bengazi ukuthi akamtshela ngazi lutho mina kodwa uyazi ukuthi ngoba beshadile nje ukuthi ingane akayiboni o mhlambe ubekutshela indodakazi ukuthi uyambonisa ingane ubungazi ukuthi uzala nendaba yengane mina ngazi bekayithatha ingane ephuma nazematawuni ngazi noma bebehamba bonke yini ngoba sisahamba manje nezingane angazi lobuyaphi kahle ungibambatha uyazi yazi mfethu impilo engiyiphilile mfethu sengazi imfihlo engaka mfethu ngithi mangithi ngiyamjabulisa phela njengomkhwekazi wami wangizalela indodakazi unkosikazi thola ukuthi ikhona lezi ingane ayinacala mfethu behambe nazo hawu kanjani manje ngoba mina ngikhipha isithandwa sami nomkhwekazi wami ukuthi seyizoqhama kanjani izingane zomunye umuntu hayi inkinga angithi ibone ehlala nabo egcikeni manje bazi ingane bazosala benzeni so ngoba kwahlahle kuningi obewenzeka obufihlelwa khona la ekhaya bekwenzeka kuningi mfethu angifuni ungasho kuningi kodwa ngenxa ukuthi amandla endoda awapheli bengibekezela nje ngenze okusuka ngaphakathi enhlizweni yami futhi ngikwenziswa uthando okay asibuyele emuva ke storyini umama ngoba sibhalele kwishow ufuna impahla lezi ezikhona lapha emzini wakho kanye nemonto nefurnish njoba nje ese-expressile ukuthi ufuna impahla wena ke uthatha kanjani lonto or ufuna ukuthini kena uzokwenza njani going forward ngoba manje uyayifunela lezi impahla ngoba indodakazi yakhe imtshela ukuthi impahla zithengwe uyena angazi noma ngiphendule wena noma ngiphendule yena khuluma naye nangu ukhona la uphambi kwethu njalo kodwa ukuphendula yena because
lento ngivusela ilonda mfethu. Ngifuna ukusho nje ukuthi mama azikho impahla ozoyinuka. Hawu. Ngenxa yamagama amabili engizowasho kuwe njengamanje. Okwami bekuwe kwendodakazi yakho, okwendodakazi yakho bekuwo kwami. Okwesibili, yonke into ekhona othandweni lethu ibithengwa ngemali yami. Ngenxa yokuthi imali yendodakazi yakho sasibonisene nendodakazi yakho ukuthi izama ukondla wena ngayo, mina kwala ekhaya ngizokwenza konke ngekumele ukuba indoda. Kahle kahle ingakho wambulali ngoba ufuna ukuthi udle yonke into yakhe. Phela ingane yami iyofa ngendlela engayi-understand. Njengoba manje sefuna uthatha yonke into. And bengitshela vele ukuthi kube ngabe imnandi. Ubhizi uyajola la ngoba nje namanje ufaka amantombazane ayevela ejola nawo. Usezenza ungcole la ngoba phambi kweni. Uyajola bejola umntana mekhona. Uyazi. Story sakho uyasazi. And intombazane nami bengitshela. Bafuna ubuyenza into njengale lapho ukutholana leceleni. Angaze ngiyenze leyo nto, zama ukunonga lo mama. Uzama ukunonga nje. Manje nakho ukuthi aka-understand ukuthi ingane yakhe yadlula kanjani emhlabeni. Lapho mhlambe uyayithola ubandakanyeka noma nawe awazi kwenzakalani. Engingakusho nje mfethu ngalokho lento ayikhulumayo. Angiyazi mfethu, njengoba sonke nje siphila la emhlabeni siphilela ukuthi vese sizoshona ngokuhamba kwesikhathi mfethu. Kodwa ukubeka esithombeni unkosikazi ugulile enesifo lesibizwa ngecancer. Ngenxa ukuthi umsebenzi lona engisebenzayo ubudinga ukuthi ngibe nephakethe elithe ukuqumba ukuze sizakale. Simisa esibhedlela sikahulumeni kushuthi kwamncenga kancane ukugula nomkhwekazi wami uyakwazi lokho. Kulesikhathi eside vele. Yebo. Futhi nalapho ngalitshengisa uthando ngamnakekela. Sometimes bengiye ngicele ngisho emsebenzini ukuthi bafethu ngisacela ukungabikho isikhathi esingaka. Mase egula ke during the time egula bebekhona lapha abanye abesifazane nobabona eceleni. Bebengekho mfethu ngoba phela ubegulela la emzini wami. Bekuyena nje. Futhi waze wahamba emhlabeni futhi nomkhwekazi uyakwazi lokho. Inkinga yakhe ingoba nje ufuna lento ayifunayo. Uqhuba lobo bukhruga bakhe and akukhaza ukuthola. Ngisho ikati la ekhaya noma la semzini wethu ngeke lithola. Mama nanguke ubhuti wethu uyasinqabela la ukuthi sithole impahla lezi uthini mama kuloko. Uzobona ngizoyithola mina impahla zami. Usezenza ngathi eniyakazi ngokugula lo uhamba inyanga. Ngeke azazi isho phela inyanga zakho ukuthi ubenzani. Kahle mase ufuna ngikhulume uyazi lo ukuthi wenzeni uhamba oLondon le enza ukuthi igunye umntanami usethi manje uphethe udidila ngecancer ekuphi cancer lo uhamba inyanga. Baba uhamba inyanga. Bengitshela ingane boLanda izinto. icancer idalwa inyanga mfethu. Mana ke inyanga uyahamba inyanga wena njengomuntu. Mfethu nje ngizokuphendula angihambe inyanga. But engifuna ukwazi ukuthi uma indoda yomZulu emsebenzini kube nalobo mzima nje okuye kube khona okudinga ukuthi nawe uyiclean uzenze. Okay. Kunekamera elingavulwa la. Ekhaya kunekamera elingavulwa linani. Sofuna ngikhuluma indaba zakho. Lo intombi nami bengitshela ukuthi imkhuba yenzeka la. Ebusuku la ukhala amakati nyenyenye kwakhe. Anginandaba yini mina amakati akho la. Indle engavulwa zami. Ngikuthi amakati akho la wanginandaba la. Ngifuna impahla zami la. Lendle engavulwa nani bhuti? Kunomshini ogunda utshani mfethu. Uma ungabona emzini wami kune grassland enabile nje. Umshini ogunda utshani. Ngeke umshini umshini ogunda utshani. Akho magundo tshani la. Akho ngizothi sambe manje zoyishutha leyo. Mana ke lendle singahamba siyevula siyibone ukuthi ikhona niphakathi lendlu le. Ma ufuna imvumo kwimfethu yabona sekukuningi nje kungixova ikhanda okufike nalo mama ngenxa ukufuna ukuzogwamanda iproperty yami. Lendlu ke manje evalwayo singakwazi ukuthi thina siyoyivula sibone ikhona niphakathi. Wena umsakazi ungahamba uyoyivula but lo mama angisafuni ngisho beka umcondo wakhe. So yena ufuna ngene la kodwa singangena thina. Nina ningangena nibonele bafethu angifihli lutho kodwa lo mama angisafuni ngisho
ubulala igrassland yami ngalamaqoks afike eqwayiza ngawo futhi nawo athengwa ngemali yakhe. Besishile before ukuthi umama ngoba nje ukhulile asifuna amagama aqojeme. So ama-crocs nokwenzani njani mhlawumbe indaba lena iseceleni lezi. Ngeqwayiza mina wangibona ngiqwayiza phi? Unamhlolo yambo. Angiyifuni lento ayikhuluma kimi. Mina noma ngihamba utshela inyanga yakho ukuthi bengizofuna impahla la kunandaba ngizoyilanda nje. Uzunganginikezi futhi uzobona kahle ngizoyikhipha kanjani. So my brother impahla uyanqaba nazo vele total awufuni nalezi impahla. Ngiyanqaba nazo and akukho azokuthola. Ngisho kungaqhamuka uNkulunkulu osukaphi ngeke nuke lutho. Okay, akunankinga seemingly ngoba awuthanda ukuthi ke lezi impahla siyithole nathi. Sizozama ukuthi senze iminyakazo ke sizobona ukuthi siwenzani ngayo but sizokwazisa isikhathi sihamba. Njengamanje mhlawumbe ngicela ukuthi usibuyelele emuva sikhulume nawe mama sizama ukuthi simncede ngoba asifuni ukulwa nawe. Injongo yethu kule show asifuni ukuxabana nabantu. Asifuni futhi ulwa nabo but into esizama ukuyenza ukuthi umuntu agonyuluke into afuna ukuyisho bese thina sizama ukuthi mhlawumbe simsizane simsiza ngayo. So umama sizama ukumsiza kodwa lokho angifuni ukuthi nawe kube mhlawumbe into oyaziyo. Ungakaqedi nje mfethu umama ngingamsiza ngendlela engamsiza ngayo. Kodwa mawukuthi indlela enizomsiza ngayo ukuzothatha impahla noma yini esemzini wami. Ayi mfowethu ngiyaxolisa ukuthi khohlwa njengesidomo esikoleni. Nathi ngeke sikwazi ukuthola lezi impahla. Ayi ngeke nikwazi. Uzosibona ke isidomo ukuthi sinjani. Yabona isidomo wena? Uzosibona shame. Ngoba ngempahla uzobona ngizoyithatha mina wazi mina wena. Okay my brother, asifuni ukuthi sisho ukuthi sizokwenzani thina. Ngeke futhi siforce umuntu noma siforce lutho ngoba sisebenzisana nomthetho. Ungasihambela njengamanje sizokhuluma nomama size ukuthi ke simtshele ukuthi simnikeza ne-solution on the situation. Ungahamba nje usidedele sikhulume naye private. Ungasabisi. Abe utshela futhi inyanga yakho ukuthi Mhlawumbe khona amagama okugcina ofuna ukwasho before sikudedele. Manje man ngakuhlonipha lisekhona isikhathi sokuthi ngikuhloniphe. Suwele indodakazi yakho sangiqola kokuqala ithandana nami. Okwamanje uzokwenza la sinamba. Ufuna ukuzongiphuca iproperty yami. Asishongo ukuthi uzokuphuca iproperty. Asithethe nasizomsiza. Asisongo ukuthi sizofika endlini yakho sithathe into zakho. Sithe thina sizomsiza. So esizokwenza sizokwenza. Wena ungaqhubeka nje nempilo yakho nempahla zakho it's fine. Thina sizomsiza ngendlela esimsiza ngayo thina umama. Asishongo ukuthi ufika kwakho nama bodyguard or nezakhwili nezagila nezibhamu sikuforce cha asishongo. Hayi ngiyakuzwa mfethu kodwa ke mamhlongo ngizoyisukumela le. Akukho zokunuka emzini wami. Ngithi nanti ikheli. Nansi address ngezansi. Ngithi bye bye. Sengobona ngawe. Mina ngiyasayina ngizansi ukuthi impahla zami ngizoyithola mina. Impahla zami zomntanami ngeke sebenze phela odlala amaqola lo unamanga lo futhi ukuthi usebenze lo 2 years bengasebenzi inhlobo. Sezenza la ungcele ukushow umntanami abesebenza sonke isikhathi ubengitshela umntanami ukuthi ngithole kanzima. Lo uhamba izinyanga. Amsebenzise ngobumnyama. Athi umntanami mama ngiyasaba ukuthi uzongibulala mangaphuma. Namhlanje usezozenza ngcolela kushow. Hayi ngeke impahla zami Ubethu uzombulala. Usaba ukuthi uzombulala mangabe eyeka phela lokukhohla kwalo kwabuthu. Uyitshela ukuthi angazi yena wonke lokungcola demsebenzisa ngakho. Okay, so that's why ngibuzile eqaleni ukuthi unesho engakanani ukuthi impahla beyithengwa ndodakazi yakho noma umkhwenyana wakwakho. Ubengitshela nje. Ubengitshela ukuthi akasebenzi lo. Yeah. Unalokho wenza lezi ipitingane zimthiyabo ezenzayo kodwa ukusebenza akasebenzi. Okay. Into osebenza lule. Thina mama into esizoyenza ngoba seemingly kulesigaba sanamhlanje into oyifunayo kahle kahle ziyimpahla. Into esizoyenza ngoba asifuna ukuthi naye si-invade iproperty yakhe singene forcefully simphoce impahla. Into esizoyenza thina sizokuzamela lezi impahla lezi ezifana nalezo uyifunayo uzosibhala zona phansi ukuthi yini nani nasizobona ukuthi sinikeza kanjani isolution ukuthi sikuthengele zonke lezi impahla lezi sikwazi ukunikeza ukuze ungabe nawe nokuxabana nomkhonyana wakwakho ukuze nikwazi ukuthi ne-relationship enenayo nikwazi ukuthi nikhathe ngoba vele kubonakala ngathi ayisasebenzi. Wona sibhalela phansi into oyifunayo nalezi ezilapha endlini nathi sizohamba siyoyibona senze i-checklist mayizivumela nayo ukuthi singene emzini wakhe sibone ukuthi nangempela izona sizama ukuthi sihambe sizoyithenga zonke sikunikeze zona mase mhlawumbe asazi noma uzoba happy masenza kanjalo. As long as ngithola impahla mina ngoba endlwa kunandaba naye bengifuna impahla lezi eziphakathi
Nani imoto vele bengeke nemoto eright noma ngayithulanga imoto but ifurnisha le ngoba ulalisa amantombazana amanye ukuze afeze inhloso zakhe lezi ahamba uyilanda. Okay, hayi ezinye ezomndeni ngeke ngene ngakhulu kuzona ukuthi ufaka abantu kanjani kwasha kwacema thina into esizile la ukuthi sizokunceda. Ndazazi yabo amantombazana ndawo alanda awazi na ukuthi shame azokwenzani ngoba ulanda into zakhe le alalisa ngaza amantombazana. So ingane zabantu ziyangena siyayibona phela namakhelwane bayaxoxa ukuthi ziyangena amantombazana abasi ukuthi unezinto lo. Okay, sizozama ukuthi ke mhlawumbe mase sikukhombisa or mase sikusiza ngane sikusiza ngazo sibabonise nabantu ohle bese sibe next episode iqhubeke le ndaba ukuze babone ukuthi ngempela how did we help you. So bafethu we've tried to intervene but hayi ubhuti akafuni nalezi impahla nje wanqaba nje uma phansi ngonyawo. So we're going to try and help umama ukuthi athole lezi impahla even if it doesn't mean ukuthi siye kwabhuti but sizomthekela thina impahla. So until the next episode mhlawumbe sonikhombisa ukuthi how we're going to do that but sobana ku episode ezayo nami le ingaphezulu kwamandla ngoba ngazi ngidile nesituation kanje in the past. Nama ufuna ukusibhalela inse ukuthi yini ongayithandi umuntu wakho ubhuti wakho umkhwekazi wakho umkhwena wakho ayenzayo sibhalele kuyisho nayi email ngezansi ungakhomenta no YouTube na ku TikTok na ku Facebook wherever la uzosibona khona. Until the next episode igama lami Mthobisi MTB we are out. Danko.